umanga ofundeka kanje. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini yethu Jesu Kristu, owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe elibi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu Baba wethu. Makube kuye udumo kuze kube phakade. Amen. Ngesafunda futhi bazalwane ngicela siphinde sifundeni ngoba everything engizoyisho ngizocela ukuyithatha kulamavesi amathathu. Ngicela siphinde sifundeni once more. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini yethu Jesu Kristu, owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe elibi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu Baba wethu. Makube kuye udumo kuze kube phakade. Amen. Amen. Lelesingisi lifundeka kanje bazalwane lithi grace and peace to you from God our Father and the Lord Jesus Christ, who gave himself for our sins to rescue us from the present evil age, according to the will of our God and Father, to whom be the glory forever and ever. Amen. Asigibelise namakhanda sikhuleke. Baba wethu ongcwele, izwi lakho leli ikhulume ngathi uyaqala, we pray. Amen. Amen. Hallelujah. So namhlanje ngifuna nje bazalwane ukuthi sibhekele incwadi yabaseGalatia bese ke sakhela lezi zinto ezintathu esizozibona kuona lamavesi ethu esiwafunda. Incwadi yabaseGalatia engezincwadi ezingu-13 ebhalwe uApostle Paula. Uma ebhala 1, he is an apostle. Amen. Because la uPaula eseshumayile waqeda eGalatia. eGalatia ke bengeyona ukuthi ibandla elilodwa, but iGalatia bekuyindawo eyakhelwe amabandla. Amen. Uma eseshumayile uPaula waqeda ufike ama-Judaizers. Ama-Judaizer afike ashumayela ukuthi noma umuntu ekholwa. Amen. Kodwa it is very important ukuthi umuntu uma esekholwa akenze sure ukuthi uyagcina nomthetho wabaJuda. Baphoqelela ukuthi uma uyiChristian akwanele ukuthi ukholwe uJesu kuphela, but kufanele kube khona izinto zidinayo okuyizona eziqualifyisa ukuthi uzoba umChristian. Ubona ke mase beshumayela izinto zabo basebethike because uPaul ushumayela into engafani naleshumayela kubo, basebenza iconclusion enzela ukuthi badiverte abantu from uPaul, benza ukuthi bathi uPaul he is not an apostle. Hence that is why uPaul amaqala le ndaba eGalatia chapter number 1 verse number 1 uthi this is an apostle. Apostle Paul apostle kodwa angezi ngentando yabantu kodwa ngentando kaNkulunkulu, ngoba uzama ukudefenda uzijustify nokuchaza ukuthi I am an apostle. Let's introduce Paul kule ncwadi, introduce as an apostle, trying to defend abantu abathi you are not an apostle because your teaching is different from what we know. Not only that to Paul bezama ukuchaza ukuthi uye umpostoli, but also one of the things abazenzile again bazame ukuguqula ingqondo zabantu ukuthi akwanele uJesu yedwa. Noma unoJesu kufanele ube ngumuntu osonile. Noma
ngothi uNojesu kodwa kufanele ube umuntu oyidinayo imithetho yabaJuda ngoba uma ungakwenzi lokho then you don't qualify to be a Christian. Paul ubeseshumayela uletha lento ethi umuntu kahle kahle akasindiswa ngomthetho kodwa umuntu usindiswa ngoJesu kuphela ngokukholwa kuphela ngomusa. Wahamba uPaul abangazithulanda the book of Ephesians chapter number 2 uzombeka phambi kwabo uverse number 8 uthi by grace we are saved through Christ ngokukholwa kuphela. Bathi bathi kunezinto efanele uzigcine uthubona no uKristu nje eyedwa umuntu yasindiswa. But also again when he wrote this book Paul uthi umuntu akadinga ukusindiswa. Indaba yomuntu ayipheleli ekusindisweni. Impilo yakhona impilo yokuhamba. Wayesethi let me take the book of Habakkuk chapter number 2 verse number 4 uthi the righteousness shall live by faith. Ukukholwa yikho akugcina umuntu la kule mpilo yokukhona. We only carry on uqhubeke ngokukholwa. Wayeseqeda uPaul incwadi yakhe wayivala. But do you know ukuthi le ndaba noma uPaul wayibhala around 80s 60s up to today there are some still people abangay understand indaba yezindaba basacabanga ukuthi kunezinto kufanele bazenze ukuze basindiswe. Kanti insindiso ingena kuNkulunkulu ukukama yena uqhubeka yena useqephela thina sibe haye uye ongumsindisi wethu. Uyosindisi uyosindisi. Ngifisa nje namhlanje ukuchaza lento yensindiso bese ngiyagothuka. Bese ngiyagothuka. Fundisa umzamo abantu besinganene. Bali ngiyathembisa futhi ngeke ngibe mude. I'm gonna be very short. Number one. I want to speak about the source of salvation. Look at verse number 3. Amen. Verse number 3. Uthi the grace and peace to you. Bese esho ukuthi le grace nale peace iqhamuka. Amen. Amen. Uthi le grace and peace iqhamuka. And look at this verse 1. Uma uPaul echaza lento noma ezama ukintroduce the subject of salvation uletha ama salutations out2 uletha igrace which is charis ngokwesiGreek alethe upeace which is shalom ngokwesiHebrew. Amen. Ezama ukuhlanganisa these two people ehlanganisa the Jews akade babadingelelana bathi shalom ehlanganisa the Gentiles uma bedingelana bathi grace which is charis. Uzama ukuhlanganisa lento yokuthi noma ngabuthutha noma ngabumhambelo lonke isindiswe uKristu. Sindiswe uKristu. Hlanganisa lezo zinto ezimbili uPaul uthi grace and peace. Jalo izanithi ngomusa. Umisefikile lithi yasinikeza ukuthula
kaNkulunkulu. Grace and peace. If you have salvation, you've received grace. Uma usunayo sunokuthula. NoNkulunkulu. Sunokuthula. Uma ungenayo imfundiso, kahle kahle you are an enemy of God. Uhamba uxabene noNkulunkulu. This grace, bazalwane. This grace awukwazi ukuyichaza igrace bese ungamfaki uJesu. Ngoba ayikho grace engekho Kristu. I'm saying there is no grace without Christ. The Bible in John chapter number 1 verse number 17 lithi ngobuma umthetho weza ngoMose kodwa ukuthula nomusa kwenza nje uGrace uJesu uqobo uJesu angekho angekho umuntu grace. There is no grace without Christ. The grace is our Christ. Is our Christ grace was about. Grace is our Christ. But what is grace? What is grace? What is grace? In the grace was alone. It's an unmerited favor. Izinto esizitholile kungafanele sizithole. Amen. Amen. Hence that is why thina bazalwane when we are saved masasindisiwe asibi nayo into yokukhukumalela abanye abantu. Amen. Ngoba siyaqonda ukuthi esinakho kwangesikona amandla ethu. Futhi sasingenakho esasingakhokha ukuze sikuthole. Kodwa kusitholile kona kusifanele sakathola okufanele sathola engasifanele webathandekayo lapho simbizela kuseni kaNkulunkulu. Grace. That's it. We look at the source. The source of salvation. Uma ukhuluma ngesource, yini source bazalwane? What is the source? Yini source? Teacher. Yini source? Ashumayeli kahle kahle muzoshumayela abantu ungaxoxi nabo. A good teacher must engage with the class. Amen. Amen. Sithi ke yini grace umthobo. Now when you want to see or study the grace uqala ukuyibona mama mfundisi in the Garden of Gethsemane. Amen. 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 The grace they uqala khona ukuyibona in the Garden of Gethsemane. You know when Adam and Eve have sinned. Amen. Amen. Ithi Bible bazama ukukhama amahlamvu to cover up themselves. Amen. Amen. But then God did something. Amen. God did something. Amen. Amen. And ile mzamo yabo ayingeke izilunge ngoba vele imzamo yomuntu ayilungi. Oh amen. Until uNkulunkulu aze abambe imvu and slaughter it. Bese thatha isikhumba semvu kube yiso esikwazi ukumambathisa. That's grace. That's the beginning of grace. In the Garden of Eden. In the Garden of Eden. Ngoba uNkulunkulu eveza ukuthi masasonile uye kuphela ongakwazi ukucover our sins. But in the Garden of Eden uNkulunkulu angasusanga izono. What demonstrated an example of covering our sins. Uma uqhubeka neBhayibheli kunefike baqhubeka kwase kuba ikhasi
ukustoma okukhava isono sethu. Oh, amen. It became a custom ukukhava isono somuntu. Every kuhlathi iphusi, kuhlathi isigusha ukuze isono somuntu sikhaveke. Until one day, until one Friday, the man cried, Jesus, walenga mthini wehlazo, zasusa isono somuntu, wafa esendlini yomuntu, umuntu wasindiswa. Isono sangakhava isono sasulwa, sangaphoza isono sasulwa. Wema sihamba isono sethu zithethelele ingenxa yomusa. It is by grace that we are saved. We are saved by grace. We are saved by grace. We are saved by grace. Ayikho nento mfethu umuntu siyamphambela ngayo. Ngoba naloko siko asikaze siqala ukuthi singabayiko. Akusifanele futhi. Kodwa kukhona kusifanele kodwa sangiyeso. Ngane sangiyeso ngona ngale okusifanele. Ingenxa yomusa sisindisiwe kumusa. Sindisiwe kumusa. Amen. Singabathini-ke manje. Let us look at the first point, which is what? The source of salvation. And because of that grace, we are now have peace with God. Bafethu angazi noma lento ngiyayizwa yini. Ngoba lento ethi we have peace with God. Kusho ukuthi ayikho into uNkulunkulu asibhodlela. Ayikho into esifanele uNkulunkulu angeke asinikeze. What a privilege. Wazi ukuthi uma siya kuye siyanjenga nobaba. Ubaba esinokuthula naye. Akazi kusilisa lutho esilufunayo. Uma silifuna ngokwentando yakhe. Ngokwentando yakhe. Wonke kuhle became our portion. Because of that. We are saved by grace. We have this peace with God. Yay. Yeah, man, talk much. We have peace with God. Oh, amen. Hey, I'll tell my kid, good hey, yeah, so no good too. It's a privilege. I said to verse number 3, Kulma Mazalane. Verse number 3, Kulmangani. Yeah, but now Kulmangani, the source of our salvation. Yeah. Oh, verse number 4, he put down yesterday. Ukuluma about the scope of our salvation. Okay. Amen. Amen. Yeah, he knew what he spoke. Ngiyavumela
Yabona imbuzi kuverse number 4 ibekiwe phambi kwethu ukuthi umuntu usindiswe kanjani. Amen. Can you read verse number 4? Please. Awusenwavali amabhayibheli haya ivala. Jamani, haya sivali. Owazinikela ngenxa yezono zenu. Hayi nako oqala kuthiwa wenzani uJesu? Kusho ukuthi uJesu ngesikhathi ezemhlabeni weza ezokwenzani? Imam phela bazalwane sondelani banehlaseli nini? uJesu ma ezemhlabeni wayeza ezokwenzani? Wenzani futhi? Yebo. Wasinikela nini? Yebo funda futhi. Owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe elibi lamandla. Naye into futhi kuthiwa uJesu wazinikela bese kuthiwa wazinikela ngenxa yezono zethu. Kusho ukuthi ekuzinikeleni kwakhe yena kahle kahle wayengangeni kulento aze luzoyifela. Amen. Kahle kahle yena wayekade engangeni kulento yena aze luzoyifela. Ngokomthetho ofayo nowonayo kuba umuntu oyedwa osondela abazalwane. Ngithi mina ngokomthetho ofayo nowonile kuba umuntu oyedwa. Kodwa uma kufa uJesu bona thina kwafa yena. Ongonanga wafa endaweni yabonileyo. Owonile wangafa waphila. Kwatofika ofayo ongonanga. Let's Page number 2. Owonile waphila bamfundisi. Ongonanga wafa. Kanti inkokhelo yesono kodwa kufanele kube khona ofayo ukuze isono sinqotshwe. Manje basho ukuthi kukhona kufanele afe ukuze kunqotshwe isono. Kwakanti ukuthi owonile noma ngafa kuyofana ngoba isono ngeke sinqotshwe. Kodwa kufanele kube khona oqualifayayo ukunqoba isono ngoba kufi nombani bese kuthusona sesiqedile. Kufanele aqualifaye ofayo kungafi wonke umuntu angazama ukufa phela umuntu. Kodwa ukuthi umuntu umfelile akusho ukuthi isono sakhe sesiqothiwe. Because ozofela abantu kufanele aqualify abe nama qualifications athize ukuthi angafela abantu. Amen. All right. Amen. All right. Umuntu anganquma athi ngiyathanda ukufela kodwa ukuthi umuntu ukufelile akusho ukuthi isono sakho sesiqothiwe. Ufile nje. Futhi naye akazo. Nawe futhi usazobulawa isono. Ngibona lo nto manje. Ihlombe lelo ukuthi nawe usazoba. Injalo kodwa. Nawe kodwa usazoba kanjani? Bathi ngibona abantu umsekahle ya. I'm back. Amen. Amen. So kwiscope labazalwane sibuka yabona sengibuye ngempela ke.
So lapho iscope kwebazalwane, come close now. Lapho iscope lapho kwiscope of salvation sibuka izinto engaki ezo4. Okay, yabo sengibuyile. Number 1 sibuka lapho iscope sibuka ukuthi there is a plan. Okay. Lapho iscope sibuka ukuthi Yes. Sibuka plan kaNkulunkulu. Okay. Number 2 la scope sibuka ini purpose. Alright. Uzayibona thula imuzofunda umama manje. Uyayibona kune plan la, kune purpose la. Amen. Yes. Bese kuba ne prize. Yes. Okay. Amen. Uyayibona prize qala ufunda mama verse 4. Yes. Owazinikela I the price. You see? Umnikelo is the price. Yeah. Funda 14. ngenxa yezono zethu. Okay, iplani ke yonke ukuthi usebenza njani ukuze sophule kulelizwe. Hayo ke phela ukuze senza njani zabane sephule kuliphi kulelizwe. Nali verse lithi leli lizwe siphila lona lizwe. Hey Jesus. Nali leli verse lithi uNkulunkulu kanti wanikela ngoJesu ukuze thina sephulwe kuleli lizwe. Alright. iBhayibheli lithi othanda izwe. Bese lithi iBhayibheli lithi ningalithandi leli lizwe kanye nezinto zalo. Amen. Leli verse bazalwane lithi kwi-plan bazalwane ofitha kule plan akaqualify ukuba nje. Oh bazalwane come close. Lithi ukuze ube kahle kule plan then you don't qualify ukuthi ube nje. Ukuba njani? Ukuba ube ngumuntu othanda leli lizwe. Amen. Because thina sihlengwa kulo leli lizwe. Amen. Salindeleka ukuba siphile ngendlela ehlukile. Siphila kulona leli lizwe. Kodwa senzi njengalo leli lizwe. Futhi kuba sikhuleka ngayo asiphumi ngoba kumo leli lizwe. Ngoba noma sikuleli lizwe kodwa sisayibo abakulona lizwe. Ababenza sabona kahle uNkulunkulu usasephumile thina kulizwe. Ukolosiyeni chapter number 3 verse number 1 bese uthi ke ngokuba mina njengalokho. Yes, Colossians chapter number 3 verse number 1. Abafundisi bagcwelela uthini Colossians 3 verse number 1. Ngakho uma navuthanya nokuphela. Yebo bese thini ke? Usaphumulishile uma navuswa kanye noKristu noma phezulu lapha yena ekhona asikwazi ukuqhubeka awesystem yokuhlisiphila kahle senze izinto ngoba ngendlela yalelizwe bese sithi singaba Kristu. Bazalwane iBhayibheli likwenza kube clean ukuthi uma sikholwa leli lizwe kufanele alikwazi ukusithanda. Amen. Asikwazi kuba friend of this world. Amen. Bese siba friend of God. Hey. Oh. Cannot. Awukwazi kodwa ukuthi ube umngane waleli lizwe uphinde ube umntwana. Because leli lizwe lenza izinto ngokuphambana nokuthanda kakhulu.
noma ohlengiwe kuleli lizwe akakwazi ukutholakala kuleli lizwe. Can I make an illustration, bazalwane? Please come close. Study the book of Exodus compared to the book of Exodus. Mawubuka incwadi kaExodus lithi iBhayibheli uNkulunkulu uma usufunda 14:14 wakhona uthi the Egyptians that you see today. Uthini? You shall see them no more. Kusho ukuthi amaGibhithe uma efuna ukubona amaIsrael akasakwazi ukubona. NamaIsrael uma efuna ukubona amaGibhithe akasakwazi ukubona. Amen. Amen. Kodwa siyayibona le class yabakwaIsrayeli ihalela iGibhithe. Bekhumbula anyamisi baseGibhithe. It's a typical example of the Christians that we have now. Where people, they want to be in the Canaan but enjoying the benefits of Egypt. But for the people of the Gibhithe, but the Canaan, where was the Egypt and Chalo? I was to Shakana, no one to die, and Fana, I was to kill her. Don't take us at the Gibhithe. I think 6:14 they will show. Amen. 6:14. Amen. 6:14. Amen. Kepha kimi makungabikho nakanye ukuzibonga. Kuphela ngesiphambano seNkosi yethu Jesu Kristu. Okubethelwe ngaye izwe kimi. Izwe libethelwe ngani bazalwane? Ngesiphambano. On the cross kwakubethelwa intando yezwe, which is sin. Oh, amen. Yes. Okubethelwe ngaye izwe kimi. Nami kulo izwe. Nami futhi ngibethelwe kuphi? Kulo izwe. Kulo izwe. Kusho ukuthi mina nezwe sifana nabantu abanjani abafa. Izwe lafa kumi nami ngafa ezweni. Abangani bami basezweni mina ngafa kubona. Nabo futhi bafa kumina. Angikwazi ukuphila ngendlela bona abaphila ngayo bese ngithi nami ngisidalwa esisha. Sifuna ukuthi sikholwe. Sikholwe. Thina sifuna ukuthi sanindaba zonane. Bese sinjani? Yabona njengomgqibelo ithina abafethu esishona phansi sishona phezulu. Ithina esikhasa phansi ngesonto futhi ithina lapha. Ngoba siyabhalansisa. Nakhula ngawo umzalwane kuthiwa hayi umzalwane yena kodwa uyajiva manje. Ngengathi bazalwane ngezozalwane ngengathi yabona mengaba amajika exoxa namajika bese athi ukhona leyangane yangaleli yayibona leyo ngane yangaleli bese athi amajika ave iminya ungezi nale yakhe yangale ngoba ave iminya yabo Sinjani bazalwane? Yami. Yangizwa bazalwane? Lapho kukhulunywa ngomzalwane oyiworship ngesonto.
Twangezi naye uyaminya. Kodwa kuya ngomzalwane oyini? Bazalwana nibona ngani le clip yale ntombazane eyayigumula isikhinde esincane isiphepezelisa ekusiyavela kuthiwa kanti umzalwane. Ngoba uyaprove ngapha uyakholwa. Izwe alifanga kuye. Naye akafanga. Galatia bazalane kwakuleyo mpilo nje. Bathiwa ngoku umuntu omnyama bazalane kodwa kuzophumana la. Ngoku umuntu omnyama ithukhola ngapha. Kodwa lezi zinto zasekhaya. Ibambe nangala vela ke into zobona. Abesala nebhadi ke kuthiwa nabefundisi umbona nje gcwele isonto vele siyambile ya ake sishumayele iqiniso. Ake sibeni abashumayela singagcini ngokulishumayela bese siyali. Bese siyaliphila. Amen. Iqiniso. Shumala ngendinga zingani isikhathi sidanga ngishumela lezithathu ashumela ngalezithathu ngephoni lokugcina bakumhlonze ngiyaphuka verse number 5 mamfundisi ayini vele bazalwane sisithathu. Amen. Ukuthi lento yakho lokuthi umzalwane ngapha ube yizwe ngapha ngeke isebenze. Angeke isebenze ngoba ithela uJesu ihlazo. Kusho ukuthi uJesu wafa endaweni yakho efela izi. Kahle kahle kuyamthuka ufana nomuntu ombuza ukuthi wawucela ubani. Mhlawumbe futhi awusho njalo ukuthi wena Jesu uyaphapha. Ngale ndlela wenza ngayo. Because if Christ ngempela wafa endaweni yakho uyakhona lokho, then you are to live endaweni yakho. Amen. Yes. Verse 5. Makube kuye udumo kuze kube phakade. Amen. Makube kuye udumo kuze kube. Sikhazileke isource of salvation, ayikhaza kancane iscope of salvation, sesichaza manje ini the splendor of salvation. Ubumnandi baleli vangeli. Angeke wabuzwa ubumnandi baleli vangeli uma usasheba ile kula wamnandi yazi ngeke uzibuze. Uyazi ukuthi ngeke kanjani? Ingenxa ukuthi bengithi ngeke ngisho ukuthi yonke into enhle uNkulunkulu akwenzela yona iyohleze ingawe. Uyoyeka ukunikaza umnikazi wodumo udumo ulone.
Amen. Yes, uthi umbhali la verse number 5 uthi all glory belongs to him. Uma sasindisiwe bafethu udumo nensindiso yethu liya kumnikazi wethu ongumdali wezulu nomhlaba owayekhona eqaleni ungekho lutho okhona ingunaphakade ophila ingunaphakade odalile konke ngezwi lakhe ophilayo osaphila for the present udumo luya kuye. It's a typical example. Yazi, ask each and every pastor caller uzolifakazela. Abazalwane sibaletha la bese sithi inkosi ibu usikanda. Amen. Amen. Kumela umzalwane afake iCV, a-apply, athole umsebenzi. Amen. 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 Ulapho ubona khona ukuthi lo muntu kahle kahle uyazi ukuthi usizwe yini. Amen. Uma esethole into ayifuna. Amen. Is the last Sunday ombonele ngawo esontweni. Amen. Yabona ngiyaprofeta. Kanini prophesy. Is the last Sunday yomgcini kumbona ngawo esontweni ngoba kuyena uyazi ukuthi esontweni beya kodwa kahlakahle into kusisile kunomama amhambile okuyena omnikeze izinto esimsizile ingakho-ke umesanazo uzohamba ise izibongo kuyena instead of giving God glory udumo zawo. The glory of salvation belongs to God forever and ever. And this salvation here to bazalwane, it's an eternal salvation. Amen. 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 Asindiswa ukuthi sibe sidedele. Kodwa sisindiselwe ukuthi sisindiswe forever. Amen. Awuyaphinda futhi bazalwane. Yazi ukuthi it's a doctrine. Amen. Abakhona bathi kungenzeka umuntu alahlekelwe ukukholwa. Ithi ke mina uma umuntu engalahlekelwe ukukholwa kusho ukuthi wekade emxoshile ukukholwa. Nokuthi wekade kusebenzelile ukukholwa. Nokuthi wekade eyithengelene ukukholwa. Manje ke ngoba sikho sikhokhile ukuze sisindiswe kusho ukuthi akukho futhi esingakwenza ukuze silahlekelwe ukusindiswa. Kodwa esikwenzayo kubufakazi bokuthi sisindisiwe. Noma sisindiswa awudelophi. Ngithi esikwenzayo kubufakazi ukuthi sisindisiwe. Noma sisindiswa. Kodwa udumo nemfundiso kumele liye kuNkulunkulu. Umuntu ahlabelele ngizombonga ngani ngenzela konke. Yeah. Imfundiso fanele result kulo. Kuqubuke lo mhlabelo njalo umuntu osindisiwe. Hayi umuntu osindisiwe ohleze ekhala awukosi awuNkulunkulu wami. Hawu baba hawu Jesu kodwa kuyoba njalo. Uyakhala. Njalo uyakhala. Futhi nalezi zinto ezikhalayo akusizona izinto zombuso, izinto zezwe. iPhayiphi lechitha into kuba umzalwane njalo uyadedekhala. Ningakhali bese nikhala sengazi ukuthi nina aninalo ithemba. iPhayiphi nje bafethu phakathi kwenu. Ikhuluma ngawe. Uma nehlelwa izilingo anothuthoza. Bazalwane lalela izithelo zikamoya noma ama-fruit akamoya amanye awo it is joy. Thina bafethu siqubuka indumiso phakathi esimoyeni. Singadumisi ngoba sinosisi, sidumisa ngoba sibona ukuthi kukhona esinaye phakathi. Sidumisa
impendulo singakayitholi sikholwa ukuthi kuye impendulo iyathola. Sihlabele amandla angafiki sithi wonke amandla ayathola athola ngokuhlala kuye. We wait upon the Lord. Oh, bazalwane, those who wait upon the Lord shall renew their strength. Oh, bazalwane, and bazalwane, they shall mount like eagles. Oh, bazalwane, impendula ila alikho. Kodwa sesicele amazwi awuyibonga inkosi. Masilibiza kule nto yesalvation silibizela ukuthi niyokuba nokuthula nibe nenjabulo noma impendulo esiyasifisa. Hayi lelenzo lisho First Timothy chapter number 2 verse number 3. Amen. Lokhu kuhle. Ya. Lalelani bazalwane nani verse lokubheka manje. Semaningi amavesi. Lokhu kuhle. Kuyabongeka emehlweni kaNkulunkulu. Lokhu kuhle futhi njani? Emehlweni yebo Umsindisi wethu. ukunywa la ngoNkulunkulu ongumsindisi. Ya, uthanda indlela kangaka. Othanda ukuba abantu bonke basindiswe bafinyelele kulazini iqiniso. Hayi uma ucabanga ngoNkulunkulu mfethu, cabanga ngalento nje. Into ayithandayo uNkulunkulu yini bazalwane? Ukuba bonke abantu benze njani? Basindiswe. So uma ungasindisiwe ufana nomuntu ophambene nentando. Awucabange nje lento ukuthi uhleli nawo njani kodwa bazalwane sondela kancane la bazalwane angeni kuhlangana nomuntu athi hawu mina ngiyasona kodwa nginjani konke umtshela ukuthi yeka mntana baba ngoba lento yenzayo uyigqokela nje iuniform bahlaphe ngcolisa ingubo efana nezabanye. Ngoba insindiso intando yinhle lento emehlweni kabani. Bazalwane yazi ukuthi kule journey yokukholwa yami sengike ngahlangana nabantu abaningi abathi mina bengingabathanda abantu abanjani. Angaze mina bazalwane angibathanda abantu vele noma ngangithanda vele angizele wena emhlabeni. Indaba yami ayikho ngawe. As long as kunomuntu nje igama lakhe uJehova igama lakhe ojabulile ngabantu. Can we pray? Yes. Ukuthi kule minyaka yakhe u40 osunayo manje. Buphila impilo yokujabulisa abantu. Yabona? Ngenzeka futhi ukuthi ujabulisa nabazali bakho which is a good thing. Ujabulisa nezingane zakho. I'm not sure if it's a good thing. But abakudalanga labantu. There is somebody who created you. And he created you with a purpose. Uma efa akafela ngumndeni kodwa wafela wena. In reality is if wawuwedwa wayengaqhubeka ubaleke kuye kakhulu uwedwa nje. Akudingi nize nibe u10 ukuze bese ethi then I can die. Uwedwa wayengakufela. Amen. Uwedwa wayengadela amazulu ehlele emhlabeni.
azofa afe endaweni yakho ukuze wena usindiswe. In fact, you mention lento uNkulunkulu noma uJesu uze athi the way ubaleke ngakhona uthi I even number your hairs. Hey, bazalwane, uwazi ngendlela obaleke ngayo kuye, uwazi ngisho inani lezinwele zakhe ekhanda lakho. Uwedwa ubalekile. Amen. Ake siqhubeke kancane. Kulo chapter 15 izwe ukuthi bekufunda uLokhi la kuleli sonto. Kulo chapter 15 lithi iBhayibheli indodana encane yahamba. Amen. Bathi mhlazana ibuye. Amen. Yonke into yami ekhaya. Bese lithi iBhayibheli ezulwini kunenhloko ngesonto. Isoni esiphendukile. Amen. That is how important you are. Uwedwa uphendukile. Uwedwa. uJesu wayengafa afele wena uwedwa. That's how much he loves you. Mhlawumbe khona la uthi no mina because of what I've done then I don't qualify ukuthi uJesu engamfela. But then the Bible says in Romans chapter number 5 verse number 8 uJesu wafa while you were still sinners. Usayisona uJesu akalindanga ukuze ulunge ukuze afe wafa. Usasazoneni zakho ukuze azofa azofela izono zakho wafa as your substitute for your sins. Wafa engasazange isono ethanda wena. Bhayibheli lithi kuwathanda waze wanikela ngendodana yakhe esele yodwa ukuba ilowo nalowo okholwa yiyo angaphuphi but abe nokuphila okuphakade. The work of salvation it is complete in Christ. Asenaletha lutho ukuze sisindiswe kodwa sisindiswe ngenxa kaKristu. It is by grace that we are saved through faith in Christ alone. In Christ alone. In Christ alone. Umuntu angalethani ukuba ebe isihlengo sempilo yakhe. Christ died and he paid for our sins. On the cross he opened his hands and then he uttered this last word. I always say this is the last word. He said it is finished. The price for salvation has been paid up. The price that has been paid up sinalichaza ngemkhakha emithathu. Oqala sinalichaza ngokwe-military term. Lingena kanje leli gama kwa-military lithi amasosha uma impi isiphelile kudeclarewa izwi kuthiwa the battle has been won. Impi eyayibhekene nawe maqona nesono sinqotshiwe. 2 kwa business term leli lizwi lithi afi yemi esho ukuthi the price has been paid in full. You are no longer owing anything. Imfundiso isikhokhelwe kuphelele. Usho ukuthi usungayithathe yakhe price ugoduke nayo. Kodwa ke kungenzeka nawuzethu kungenzeka iBhayibheli on the right hand wakhona iselelisi and then on the left hand wakhona
likhona selelisi. Lesa sinye sithi xa ufika eparadise uzomkhumbula. Lesa sinye sithi zikhulule nawe ukhulule nathi. Awu amen. Safa zombili. Zafa zombili. Savukele eparadise sinye. Savukele esibulahlweni sinye. Noma imfundiso yayiseduze nabo kodwa bakhona balahla. Noma imfundiso seyenziwe yaba available ungenzeka babe khona bayelahlweni. Ungabi ngomunye. Ungabi ngomunye wakho. I want to pray. I want to pray with you. I want to pray for you. Ngicela ukuthandaza nawe namhlanje. Ngicela ukuthandaza nawe. Awukhona kule ndawo. Awukazi umvumo Jesu. Njengenkosi nomsindisi. I want to pray with you. I want to pray with you. Can we close our eyes? Those abafisa sithandaze nabo. Ngiyacela uphakamise isandla sakho. Please. God bless you. God bless you. Phakamisa kakhulu sibone isandla sakho. God bless you. God bless you. Thank you, Lord. God bless you. Ngicela ningigudluzela la bazalwane kancane nje. Can I pray with you? I'm saying khona bazalwane, please come forward. Ngilana ngizothandaza nawe. Please quickly come forward. Come forward. Tell us bashayeleni isandla bazalwane besizwe. Come forward. Come forward. Phakamisa izandla zakho uvala amehlo mawufika phambili. Ungabusanaka ukuthi umngane wakho obuhamba naye benjani. Bekwenze njani indaba ingawe. Kristu wafela wena wedwa. Wafa endaweni yakho, wafela izono zakho. Hallelujah. Ngiyacela sibashayele izandla once more. It's a step of faith. We are confessing your sins namhlanje bantu bami. Kusukela namhlanje ansekuba ngaloko benaziwa nguyikho ngakho. Noma ngabe ubani okwaziyo, noma ngabe ubani owaziyo nawe. Kodwa konke lokho akusenjalo. Kusukela namhlanje sekunegama elisha. Sekunegama elisha. Uma uNkulunkulu ebuka wena, ubuka umntwana wakhe athokozile naye. Okay, after I declare, this is my child, this is my daughter, of whom I am pleased. Raise your hand. Kakhulu phezulu. Sasothandaza. Yibongwe abantu. Yibongwe Elosi. Haliko.
Siyacela bekhonye angasali senguthandazana laba elulisa lesakhe lamaveli nje asuke eze ngaphambili angabikho osalayo angabikho osalayo siyacela ukuthi avele eze ngaphambili angabikho osalayo haleluya angabikho osalayo singakwenza konke leli thuba nje lihle kakhulu leli libaleke kakhulu mesifike angabikho osalayo ngoba injongo enkulu ukuthi abantu basindiswe bafinyelele sizwile kuthiwa khona izinto ezibizwa ngamaqiniso kodwa namhlanje sizwe ukuthi alifiki iqiniso insindisi ingafika ukuthi abantu basindiswe bafinyelele kulazini inchuzo nowenza lezi days kuthiwa amaqiniso azisimaqiniso iqiniso vela after insindiso amen ngiyacela ukuthi siphambise izandla bantu abami sizobalekelela siphambise izandla sonke bazalwane nawe la ukhona usho yazi ukuthi njalo uyifika insindiso ifika nempilo ephelele ifika nokunqoba okuphelele ifuna ukuthi mhlambe bulala ucindezeleke kuneyinkinga eziningi empilweni yakho kodwa ngifuna ukutshela ukuthi insindiso ifika namandla insindiso ifika nokuhlakanipha insindiso ifika nokunqoba oh haleluya sosuvuka manje uthi uyabona egcekeni kumanzi basaba nokuhamba wena uvela uhamba ngoba longa kuwe mkhulu nayo yonke into ongayicabanga ekhona emhlabeni sisho lamazwi sonke mboka Nkosi Jesu siyabonga thina namhlanje usibizele kuwe siyabonga ukuthi kunohlelo nathi Nkosi Jesu siyakholwa ngenhliziyo ukuthi uyinkosi umsindisi ngiyakholwa ukuthi wehla uvele ezulwini wafa ngenxezo zami usuku lwesithathu uNkulunkulu asivusa kwabafileyo ngiyakholwa Jesu ngiyacela impilo yami athi kuwe amen ngicela baba sikhona uzosithandazela siyabonga sibashele ezandleni kulo